Ukusinda impilo ngaphandle kokuthola inhlanhla kuyinto ehluphekayo. Abaningi basebenza kanzima, bephelelwa amandla, bekhala ngenhliziyo, behlupheka ngisho noma benze konke ngokufanele. Kanti abanye kubonakala sengathi bathola inhlanhla ngokungazi. Kodwa kwenzekani uma ngithi lokhu akukhona ngokuzikhandla, inhlanhla noma ukuhlakanipha? Kwenzekani uma ngithi konke kuguquka uma uqala ukucabanga ngendlela ehlukile? Imali ayilona iphephela, iyisithunzi, isithunzi semicabango yakho ngalokho okukholelwa ukuthi kungenzeka ekuphileni kwakho. Uyakuqonda yini ukuthi impilo yakho ayiqondisiwe yizimo? Ubeke icala kubuNkulunkulu, kuhulumeni, kubaphathi bakho, noma ebuntwaneni obukhulu. Mina ngikwenzile lokho iminyaka eminingi, futhi yini engangiyithola? Ukudumazeka, izikweletu, nokukhathazeka. Iqiniso liwukuthi impilo yakho ayiqali emhlabeni, iqala engqondweni yakho. Umhlaba ubonisa lokho okukholelwa ukuthi ukufaneleka kwakho. Angikuqambi, ngikuvusa. Mhlawumbe uphishekela impilo engakaze ibe yakho. Mhlawumbe uphishekela izindlela, izinkolelo, nezenzo ezingelona izakho, ozithole emndenini wakho, othisha, ezindabeni, noma esikhathini, uzamukela ngaphandle kokubuza, usilandela usuku nosuku. Uke wazicabangela yini ukuthi, yilokhu engingakwazi ukukwenza? Inhlanhla. Lokho kubantu abazalelwe beminikwe konke. Angikahlakaniphi ngezimali. Le micabango ayilona uthuli. Yimiyalo eya engqondweni yakho engaphansi, futhi leyo ngqondo ayibuzi, iyala nje. Ungase uvuke usuku ngalunye ufuna ushintsho, kodwa uma ungakholelwa ukuthi awukufaneleki noma awukwazi, akukho lutho oluzoshintsha. Ngingubufakazi obukho. Ngayeka ukufunda ngiseklasini yesi-8, ngasebenza eziteshini zokugcwalisa iphethiloli, ezitolo zezimoto, ezindaweni zokukhiqiza ngaphandle kwamathando, ngaphandle komgomo. Ngikholelwa ukuthi yilokho kuphela engingakwazi, futhi yilokho engangikwenza. Kodwa yini eshintshe impilo yami? Akukhona imali, abantu, noma izimangaliso. Kwakuyincwadi, umbono, imicabango emisha. Ngifunde Think and Grow Rich, ngase ngiqonda, ngangivalelwe ekucabanga ngokuphila kwami kweswela. Ngangizibona njengomuntu ophishekelayo nje, yingakho ngangingenza lokho kuphela. Ukuphila, ukudla, ukuphila ngemali yesikweletu. Uke wazizwa kanjalo? Uke waphela inyanga uzibuza ukuthi imali iya kuphi? Uke waba namahloni ngokubuka ibhalansi yakho? Uke wesaba ukubuka ibhalansi yakho futhi ubone ukuthi ibonisa indlela ozizwa ngayo ngawe? Lokhu akuwenzeki ngoba ungesilima, uvila, noma ubenhlanhla embi. Kwenzeka ngoba ingqondo yakho iyahlela ukuphila nje, hayi ukuchuma. IStanford University ithole into emangalisa, ama-ninetifive ezinqumo zethu zenziwa yingqondo engaphansi. Uyaqonda? Ungase uzikhandle kanzima, kodwa uma ingqondo yakho engaphansi isebenza ngokumelene nawe, uyohlulwa njalo. Futhi into ebuhlungu nakakhulu, uma ushintsha indlela ozibona ngayo, umhlaba ushintsha nawe. Amathuba avelela, abantu abalungile bayaqala ukubonakala, neminyango evaliwe iyavuleka. Akukhona ngoba umhlaba ushintshile, kodwa ngoba wena ushintshile. Ngikhumbula usuku, ngisebenza eToronto njengomlilo, ngemuva kokusebenza okunzima. Ngilungile, ngibheka phansi, ngathi, yilokhu impilo yami izoba njalo. Ukusebenza, ukukhokhela izikweletu, ukuphila nje. Khona lapho, kulokho kudumala, konke kwaqondakala. Ngingumuntu ophethe impilo yami. Uma ngakwazi ukudala impilo embi ngemicabango emibi, cabanga ukuthi ngingadala ini ngemicabango emihle. Lokhu engifuna ukubonisa khona. Akuqondi ukuba mkhulu ukuchuma. Kufanele ufunde ukuzibona njengomuntu ofanele, onamandla, osekhoneni lokuchuma. Ngoba lokho okukubona uyakuzuma. Futhi lokho okukuzuma uyakukhetha. Yenza okuthile, bhalela phansi uthi, ngingumuntu oqopha inhlanhla. Faka ebusweni, esiqandisini, noma kuphi. Kodwa ubuke usuku lonke. Futhi njalo uma ubuka, uzizwe njengoba sekunjalo. Ingqondo yakho engaphansi ifunda ngokuphindaphinda nangomuzwa.
Yenza lokhu izinsuku ezingama-20 one. Kulula, kodwa kunamandla. Uzoqala ukwenza izinqumo ezahlukile. Uzoqala ukusho cha ezintweni ezikusiza ekukhuleni. Uzoqala ukubona amathuba lapho ungaboni khona. Konke lokhu ngoba uqale ngaphakathi. Izigidi zakho zokuqala azikho ngaphandle kwakho. Zivaliwe ngendlela ozibona ngayo. Shintsha indlela ozibona ngayo. Isithunzi esisesigodini nakwi-akhawunti yakho yasebhange ngeke siphinde sibe yilokho. Abantu bafuna ukuba ngabacebile, kodwa uma ubuza malini ngempela, bayala. Bafudumeza. Bagwema ukubuka. Ngoba abaningi banesifiso esingaqondakali. Bafuna ukuphila kangcono, ukunethezeka, ukuba semali enhle. Kodwa abazi ukuthi kusho ukuthini ngokucacile, ngokuqondile, ngomuzwa. Yingakho kungenzeki lutho. Izulu aliphenduli ekudidekeni, liphendula ekucacekeni okukanye nomuzwa. Lapho ngiqala ukushintsha impilo yami, ngangingenombono, ngifuna ukuthola amadola ayikhulu kuzinkulungwane. Kwakungelona inani elenza umlutha. Bengiyibona usuku lonke. Ngangiyizwa njengokuqinisile. Ngangizibona ngisayina amacheki, ngibala imali, ngihamba ngekhanda eliphakeme. Ngase ngikwenza ngingenawo amava noma imfundo. Akuyona imimangaliso. Kwakuyinjongo. Isifiso esinamandla esikanye nokucabangela okuphelele. Yini ekukhuthaza namuhla? Uyazi ukuthi ufuna ukwenza malini ngalo nyaka. Uyazi ukuthi ufuna ukuhlala kuphi. Ufuna ukugqoka ini. Ufuna ukuba nabani. Ufuna ukuzizwa kanjani uma uvuka. Uma awunalokhu, uzamile ukuqondisa imoto ngaphandle kwevili noma igisi. Futhi ufuna ukuya endaweni ongayazi. UNapoleon Hill wathi, isifiso esibuthakathaka sizokuletha imiphumela ebuthakathaka, njengoba umlilo omncane ungenzi ukushisa okuningi. Kufanele ukhulise lesi sifiso kuze kube yilapho sikudla khona. Kufanele kube khulu kunokwesaba, kunokungabaza, kunengqondo ethi ngeke isebenze. Abantu bayesaba ukufuna kakhulu. Bafundiswe ukuthi ukufuna kuyinkohlakalo, ukuthi ukufuna imali akulungile, ukuthi kufanele kube nobuqotho futhi ubonga lokho okunayo. Kodwa lokhu akuyona ubuqotho, kuyinto eyakhiwe. Ukonga okuyiqiniso akuyeki kukhula. Ungabonga lokho okunayo futhi usafuna okuningi. Lokhu yilokho ukuthuthuka. Ngingafuna ukukutshela into abantu abambalwa abayaziyo. Usuku ngalunye, ngaphambi kokulala, ngangiyibhala imigomo yami ngokuningiliziwe. Ngaphandle kokubhala nje, bengiyibona, ngiyizwa, ngikholelwa. Ngizibeka ngokwengqondo kulokho. Isayensi ithi lokhu ukuhlela kwengqondo, futhi izifundo zeCleveland Clinic zibonise ukuthi ingqondo ayihlukanisi isipiliyoni sangempela nesipiliyoni esibonakala siliqiniso. Lokhu kusho ukuthi uma usebenzisa ukubona ngamandla omzwelo, uyayeka uqeqesha ingqondo yakho ukukhetha leyo mpilo. Yenza okuthile okulula, kodwa kunamandla. Ngiyajabula futhi ngiyabonga manje ngithola amadola ayi-10,000 ngenyanga ngenza lokho engikuthandayo. Ngikhululekile futhi ngichuma. Zizwe kanjalo. Vala amehlo ucabange ukuthi kuzokwenzekani uma ubona le mali kwi-akhawunti yakho. Cabanga ukuthi uzokuthengani, uzohlala kanjani, uzohamba kanjani emagcekeni. Yenza lokhu usuku ngalunye. Uzoqaphela ukuthi ingqondo yakho iqala ukushintsha. Futhi uma ingqondo ishintsha, izenzo zishintsha. Futhi uma izenzo zishintsha, imiphumela ivela. Ngibonile lokhu kwenzeka kubantu abaningi. Omunye wabo unguJim Carrey. Wabhalela cheki nge-10 million ye-Service Acting. Wabeka usuku ngekusasa, wabe eyibeke esihogweni. Eminyakeni embalwa kamuva, wathola le mali ngomunye wefilimu zakhe. Ingabe kwakuyizingozi? Noma ingqondo eyayazi ukuthi iyaphi? Inkinga iwukuthi abaningi abakholelwa ukuthi lokhu kusebenza kubo. Bacabanga, lokhu kusebenza kulabo abathandwa, abacebile, abanehlandla. Kodwa ngibuka, kanti uma bafika lapho ngoba baqale ngokucacisisa. Uma ususazela impumelelo yakho ngoba ulindele ukuthi izulu likubonise okuthile,
kunokuba uzibonise elizweni wena ngumuphi. Ungawi egiyeni lokuyeka. Ukuwamukela lokho okukhona, ukulandela izindlela, ukuphepha izigaba njengoba yilokho okukhona namuhla. Ungase uphile kanjalo kepha ngeke uchume. Izigidi zakho zokuqala ziqala ngesenqumo. Kodwa akukona isinqumo esiyinhlanzeko. Isinqumo esikhuthazwa isifiso esinamandla, esiqinisekisiwe ekucabangeni futhi esikhuthazwa ukholo. Isifiso esingaphandle kwenzo yilo iphupho. Ukucabangela okungaphandle komuzwa yilo ukuhlela okubandayo. Ukholo olungenanjongo yilo inkolo engenamsebenzi. Kodwa uma uhlanganisa isifiso, ukucabangela nokholo, uba yilokho ongakwazi ukumisa. Nezulu, noma kungabonakali, liqala ukuhleleka ukuze liphendule leyo vibration. Ngoba awutholi lokho ofunayo. Uthola lokho okuyikho. Futhi uma uba yilokho ofunayo, uzizwa ufunani futhi wenze njengoba sekunjalo. Impilo ayinakho ukukhetha. Kufanele iyale. Kukhona ukukholelwa okuthulile, okungabonakali, okuhlelwe kuwe kusukela ebuntwaneni, umbono wokuthi ukuba nemali eminingi, kufanele usebenze kakhulu. Futhi kakhulu. Futhi kakhulu. Njengoba kuphela indlela yokuphumelela iwukuzama ngokomzimba, ukukhathala okulimaza umzimba, ingqondo nomoya. Kodwa lokhu kuyinye yezinto ezinkulu ezaqanjwa. Futhi ngingakubonisa. Ngoba iqiniso liwukuthi awutholi umali uyakukhetha. Lapho ngikuqonda lokhu, kwakubonakala kuyinto engavamile. Mina ngiye ngasuqaba izitebhisi zefactory, ngishintshe amata, ngigeze izimoto, ngasebenza kanzima, kodwa ngangiqhubeka ngingenamali. Engingazange ngiqaphele ukuthi imali ayilaleli amandla. Iyaleli ifrequency. Imali iya kubantu abanomuzwa nayo, nemibono, imizwa, nezinqumo ezenza indawo yayo yokuya. Bona, ungasebenza usuku lonke, izinsuku ezisikhombisa ngesonto, kodwa uma uqhubeka uchitha, ukukhathazeka, nokungabaza, imiphumela yakho izoba njalo. Ngoba i-vibration yakho inqama lokho oyikhethayo. Lokhu akuyona inkolo, kuyisayensi. I-HeartMath Institute e-United States yenze ucwaningo olubonisa ukuthi inhliziyo yakho nengqondo yakho zikhipha ama-electromagnetic fields angakwazi ukuphephela umzimba wakho kanye nendawo okuyo. Le mihlaba iphephelelwa imizwa oyinayo. Ngamanye amazwi, isimo sakho somzwelo sakha i-attraction field yakho. Futhi yilokho ekusho ukuthi kungena ini noma kungabe kungena ekuphileni kwakho. Ngihlangana nomfana owayelwa ngokuqhubekayo. Wayesebenza ezinsukwini ezintathu ezahlukene, wayengamboni umndeni, wayegula, futhi wayengafuni ukukhokhela umndeni. Lapho ezwa ukuthi mhlawumbe kufanele ayeke, yebo, ayeke, ukuqala ukuchuma, wahleka. Wabona kungumqondo ongaqondakali. Kodwa ngamcela ukuba enze isipiliyoni. Usuku lwasonke, esikhundleni sokuzama ukusebenza okuningi, uzozindla ekukhuliseni ifrequency yakhe. Ukuphakama ekuseni, ukuzindla, ukubona imiphumela afunayo, ukubhala imigomo yakhe, ukwenza ngokuzethemba ngisho noma engayiboni imiphumela. Wakwenza. Emasontweni amabili kamuva, wathola isicelo sokubambisana nomngani ayengakhulumi naye iminyaka. Uhlelo olusebenzile, ngaphansi kwezinyanga eziyisithupha, lwaletha okukubili kunalokho ayesebenza kukho. Kungani? Ngoba wayeke ukukhuthaza, waqala ukukhuthaza ukuthola. Yilokhu, ngenkathi usebenza ngesizungu, ngokuphapheme, ukwesaba ukungabi nayo, uthumela umyalezo ocacile ezulwini, anginalo. Futhi konke okuzokukhetha yilokhu, ukungabi khona, ukuphaphema. Kodwa uma uqala ukwenza njengomuntu osechumeni, ngokuthula, ukuba khona. Ukuthemba, uthi nginawo. Nezulu liphendula. Ngizamele lokhu ngokwami, ngicelwe ukuba ngikhulume ngaphandle kweCanada. Angikaze ngiye e-United States ukukhuluma obala. Anginawo oxhumana naye, noma igama elihle, noma izingubo ezifanele. Kodwa ngangingokholo. Bengizibona khona. Futhi izinhlangano ezifanele zivela. Ithuba liyadonsa elinye. Abantu engingakaze ngibabone bangincoma. Konke kwenzeka njengokungathi kuye kwahlelwa.
Akukhona ngoba ngibeke amandla, kodwa ngoba ngivumela. Futhi lokhu kanye okufanele ukuqonde manje, uma uzama ukulawula konke, uvala ukugeleza. Yeka okwamanje ucabange, ulokhu uzizwa ukuthi uma uzama ukuthola imali, iyabaleka. Ulokhu uqaphela ukuthi uma ukhululekile, uthembile, uthulile izinto zihamba kalula. Lokhu akuyona ingozi. Kuyi-frequency. I-Harvard Medical School ithi abantu abanomuzwa omuhle banemiphumela emihle emisebenzini yokuqonda, ukuqonda okuningi, nokwandiswa kokwenza izinqumo ezifanele. Ngamanye amazwi, akuyona into ekuthatha amathuba amaningi, ithola futhi isebenzisa kahle lawo avela. Ingqondo yakho, ngokweqile, isebenza kangcono uma ihambisana ngokomzwelo. Ngakho-ke yilapha ukhiye olusebenzayo. Ngaphambi kokuthola imali, sebenza ukukhulisa i-frequency yakho. Faka umculo okukhuthazayo. Bona umgomo wakho. Hambisa ubone ukubonga ngalokho okungakafiki. Yondla umuzwa wokuthi sekungumkami ngoba lo muzwelo uyisiqholo esikukhethayo. Futhi uma ungabaza ukuthi lokhu kusebenza, bheka ngezansi. Bangaki abantu abaziwayo abasebenza kanzima ngaso sonke isikhathi, kodwa baqhubeka bechaphazeleka? Futhi bangaki abanye, mhlawumbe abangenayo imfuneko, kubonakala sengathi impilo ihamba, imali ifika, amathuba avelela, nokuphumelela kukhula. Umehluko phakathi kwabo awuyona into abayenzayo. Yilokho abayikho uma benza. Ngoba ekugcineni imali ayiyi kulabo abalwa kakhulu. Iyaya kulabo abakhuthaza kahle. Kukhona okuthile okushiwo kancane, kodwa okulimaza izigidi zabantu usuku lonke, ukwesaba ukuchuma. Yebo, ukwesaba ukuphumelela. Ukwesaba ukuthola imali. Ukwesaba ukukhula ekuphileni. Kubonakala kungqubuzana, akunjalo? Abaningi bathi bafuna ukuwina, bafuna ukuba ngabacebile, kodwa ngaphakathi, endaweni ethule yengqondo engaphansi, kukhona ukuphikisana. Futhi kungavamile, futhi kubhubhisayo, kunalokho ocabanga ngakho. Lokhu ukwesaba akuyona isikhathi sovalo. Kulula. Kuvela ngendlela yokuzihlupha. Ukulibazisa. Izaba. Izinqumo ezi, noma zibonakala zingqondakali, zikude nalapho ufuna ukuya khona. Kwaningi kangaki unembono enhle, kodwa awuyizange uyisebenzise. Bangaki amathuba owawaphikile, uthi akuyona isikhathi, angilungile, noma akukona okwakho. Uyazi ukuthi yini esemva kwalokho? Ukukholelwa okuthulile kokuthi uma uchuma into embi ingase ihambe. Ungase ulahlekelwe, ungase umangalelwe, ungase unyundelwe noma ulahlekelwe. Lokhu kungase kube kusukela ebuntwanini, mhlawumbe ubona abazali bakho belwa ngemali, behlobanisa ubuthebi nobukhulu noma ukuhlobana nemali nokuhlukanisa, izimpikiswano, nokuhlupheka. Futhi, ngaphandle kokukwazi, wathuthukisa umbono wokuthi kuphephile ukuhlala lapho ukhona. Kuphephile ukuba ophakathi, oqondayo, owamukelekayo emehlweni abanye. Futhi, nakuba ufuna impilo engcono, ubambe ngamandla ngaso sonke isikhathi uma uqala ukukhula. Kufana nokuzama ukuqondisa ngezinyawo eziqondweni nokubamba ngaso sonke isikhathi. Imoto iyavimba, ishiswa, iba buhlungu. Uyazizwa lokhu, akunjalo? Umuzwa wokuthi uzama, kodwa ibonakala njengokuthi into ethile ikubamba. Kukhona okuthile okuvimba wena. Lokhu kuthile kungaphakathi. Futhi kuze kube yilapho usilwa nakho, akukho uhlelo, yindlela, noma imizamo yangaphandle izokwanela. Ngikhumbula ngokucacile isikhathi lapho ngicelwe khona ukukhuluma emhlanganweni wamazwe ngamazwe, ecelwa ngabantu engangibaphakamisa kakhulu. Kwakuyilona ilungelo. Uphawu. Kodwa ngaleyo viki, ngiqale ukuzizwa ngingaphili kahle. Ukungalali. Ubuhlungu ekhanda. Ukungabaza ngomqulu wami. Ngizithola ngicabanga, kanti uma ngingafaneleki? Uma bethi angikufaneleki ukuba lapha? Bona, bengineminyaka yokuhlangenwe nakho. Ngingashintshe izimpilo. Bengingakhulumele imibuthano emikhulu. Kodwa ngangilapho, ngivaleke. Ngibambana nawo umgangatho wami. Kungani?
Ngoba leyo nselelo entsha yayingiyisa endaweni engangingeke ngivumeleke kuyo. Yilena ugiye. Impumelelo izokubonisa. Izokubeka ezindaweni ezinkulu, phambi kwabantu abafuna okuningi, ngaphansi kwembeko eminingi. Futhi uma ungazizwa ufanelwe, uzoqala ukuphazamisa ukukhula kwakho. Uzolibazisa, ukhohlwe izibopho, wenze izinto ezingafanele, wenze izaba. Konke lokhu ngenhloso eyodwa, ukubuyela endaweni eyaziwayo yokuphila okuvamile. Indawo apho akekho olindelekile okuthile kuwe, lapho akekho okwahlulela khona, futhi apho ungaphumeleli khona. Ungase ucabange ukuthi lokhu akuwenzeki kuwe. Kodwa cabanga, uma uqala ukuthola imiphumela emihle, uzizwa ungakhululekile. Lapho uthola izikhundla, uzama ukungazwamukeli. Lapho imali isala, uzizwa ufuna ukuchitha konke ukuhlangabezana nokuphila. Konke lokhu zimpawu zokwesaba ukuchuma. URobin Williams uyisibonelo esibuhlungu salokhu. Omunye wabalingisi abakhulu kakhulu bawo wonke amaxesha. Umcebile. Uthandwa yizigidi. Kodwa ngaphakathi wayehlala enenkinga ejulile kangangokuba impumelelo, imali noma ukudumisa akukwazanga ukuyigcwalisa. Wayengazizwa efanele. Futhi lokho kuqabulana kwangaphakathi kwaqeda konke okubaluleke kakhulu okwakunaye, impilo yakhe siqu. Ubuhlungu bokungaqondi, ngisho noma unayo yonke into umhlaba acabanga ukuthi impumelelo. Lokhu kubonisa ukuthi ubuthebi bokuqala buqala ngaphakathi. Akunankinga ukuba nemali uma usasehlupheka ngokuba nayo. Ithonya lokuba nayo. Ukwesaba ukuyilahlekela. Uma ufuna ukuqeda leli gugu, kufanele ubhekane nalesi sesaba. Kufanele wenze ukuthula nombono wokuthi ukuba yicebile akuwenzi okubi kunabanye. Ukuthi ngeke uhlukane nabantu obathandayo, ngeke ulahleke, ngeke ubedi umthengisi, ngoba manje ungahamba, uhlale kahle noma ukhethe osebenza naye. Ukuba yicebile akusona ukukhipha izimiso zakho, kuyisiqinisekiso sazo. Futhi yilapha into enenjongo, qala manje ukubhala ngokwesaba kwakho. Bhala konke okuvela engqondweni yakho lapho ucabanga ngokuba yicebile. Bhalela ngaphandle kokuthi ungakhulumi. Ngemuva kwalokho, bheka lowo mkhombandlela uzibonise, kuyiqiniso. Noma iyindaba nje eyiqinile ngangikwazi kangangokuba yaba iliqiniso. Uyothola imibiko eminingi eholela ekuphileni kwakho. Khumbula, awudalelwanga ukuphila ngokufihla ukukhanya kwakho. Wazalelwe ukukhanya. Umhlaba udinga ukukhanya kwakho. Isikhathi eside sifundiswe ukuthi ukuba yicebile yinto yenani. Ukuthi osebenza kakhulu uthola okuningi. Ukuthi ovukayo ekuseni azibulale ngokufunda, abaleke azidele yonke into ekugcineni uwina. Kepha iqiniso engilibonile kimi nakwizigidi zabantu emhlabeni jikelele libonisa ukuthi lokhu akulona iqiniso. Akukona ngokwenza okuningi. Kungokwenza kangcono, ngokwazi, ngenjongo ehambisanayo. Akuqondi ukwehlisa amandla. Kufanele usebenze ngendlela, ngamandla ahlanzekile, ngengqondo esesikhundleni esifanele. Sengibonile abantu abamatasa ngaso sonke isikhathi, kepha abashintshi. Ukukhiqiza ngaphandle kokumisa, kepha ukujikeleza emagcekeni. Kungani? Ngoba babengaxhunyiwe nakho abakwenzayo. Akukho kucece, akukho njongo. Izenzo zikhuthazwa ukwesaba, ukwesaba ukungabi khona, ukwesaba ukwehluleka, ukwesaba ukukhungatheka. Ukuthula kwengqondo kuyisisekelo sokuchuma. Ngibona abantu abaningi begadela, bephephetha njengezinyoni ezihluphekile, bezama ukubamba yonke into ngesikhathi sinye, kodwa behluleka ukuthola ukuthula kwangaphakathi. Lokhu kufana nokubona izingulube zihlala zidla ngaphandle kokuthi zikhulile, zihlala zilamba. Ngikhumbula owesifazane owayefunda emakilasini ami, othisha, umama omkhulu, ebesebenza imisebenzi emithathu ukuze aphile. Impilo yakhe yayiqhwa eliphukileyo, kodwa izikweletu zazimnqamula. Akanawo umqondo wokuthi amandla avela kuphi, kodwa wayefuna imali kalula nje. Ngamaqhinga, ngamcela ukuba angithembile izinsuku ezingama30. Wavuma. Ngamtshela into ebuhlungu kakhulu, shiya imisebenzi emibili. Wabambeka umxhwele.
kodwa ngathi kuye, kumele uphume ekugadeni okubi, uphume ekugadeni okuthile ukuze ukhule. Uma ungaqondi lokho, uyoba yigugu elithathwa yizinyoni. Wasala nomsebenzi awuthandayo, ukufundisa ubuciko. Waqala ukusebenzisa izindlela zokuzibona engqondweni, amazwi, imigomo ecacile. Wayeqhubeka ethatha izinqumo ngokuzwela kwakhe, hayi ngokwesaba. Ngemva kwezinyanga ezintathu, imali yakhe yayikhule kabili. Ngemva kwezinyanga eziyisithupha, wayefundisa abafundi abavela emazweni amathathu ku-inthanethi. Ngemva konyaka, wayengasebenzi ngezimpelasonto futhi wayenemali ehlala khona. Akazange adiniwe ukusebenza kakhulu, wahlanganisa izenzo zakhe nomoya wakhe omusha. Ukuthula kwengqondo kungenza izinto zikhule. Uma usabela ngokwesaba, wenzelwa inkinga enkulu. Uma usabela ngokuthula, wenzelwa inhlanhla enkulu. Ukuhleleka kwengqondo kuwumqondo oyinhloko. Isithombe esinye sihlala silingana nengxenye yekhulu lamagama. Ingqondo enhle nehlelekile iletha ukukhuphuka, njengoba izifundo ezivela ku-Harvard Business Review zibonisa ukuthi abantu abasebenza ngokuhambisana nezimiso zabo banamandla kangcono. Ubani okade ehlala efuna izinto ngezinye izinto uyakhala, ngoba angazi ukuthi kuphi ukuthula kwengqondo. Yenza into oyithandayo uyithande. Kulula. Uma lokho ulokhu uqhubeka, wena uyoba ngumuntu obalulekile. Ngakho-ke, zibuze, ngabe lokhu ngikwenzayo kuyangisusa ekuphileni engifuna ukukushiya? Ukuchuma kwakho akusiwo amahora owasebenzisayo, kodwa yimvelo yakho. Yenza ngendlela ehlelekile, ubuhle buyakukhetha. Kuthiwani ngendlela ocabanga ngayo? Ukuqeqeshwa kwengqondo, ukuphikisana nezinye izinto eziningi ezingezona zakho, kwenzeka ngaphambi kokuthola umsebenzi wakho wokuqala. Izinkulumo ezinjengokuthi imali ayikhula emihlanjini zihlala zikushiya ubuhlungu. Lobu bukhona ubungqondo. Uyakwazi ukuphupha ubunye, kodwa uma ucabanga ukuthi imali ingcolile, uyakwenza kube yiqiniso. Ngikhumbula ukuthi ngiqala ukwenza imali eningi, ngisebenzisa kakhulu. Ngibona ukuthi ngiyamangalisa, futhi lokho kuyisibonakaliso sokuthi uma ushintsha ingqondo, izinto ziyashintsha. Yale University ibonise ukuthi uma uhlala ezindaweni ezinqabile, uyakuzibeka emazingeni aphansi. Ngakho-ke, shiya abantu abakhulu. Shiya izinto ezingakuvumeli ukukhula. Kumele uphume kulezi zinto uma ufuna ukuchuma. Ngemva kwamasonto ayisikhombisa, bhala zonke izinto oziyizwile mayelana nemali. Uma umuntu ethi akwenzeki, uthi kunzima nje. Uma umuntu ethi imali ayilethi injabulo, uthi ukushoda kwayo kuletha ubuhlungu. Uyisikhathi esiyimpumputhe esingapheli, usenelisiwe. Ungumuntu omkhulu, ungumdali wempilo yakho. Shintsha imvelo yakho, shintsha imisebenzi yakho. Ingqondo yakho iyisisekelo semali. Uma uthi angiqondi imali, uyazibhubhisa. Ama-affirmation, izinto ozitshela zona, ziyisisekelo sokuphila. I-University of Pennsylvania ibonise ukuthi ingqondo iyavuma lokho ekuqale kanye. Yenza izinto ezinhle, ukhulumisana kahle nawe. Khuluma ngendlela ehlelekile ukuze uthande, uthole imali. Mina ngiqale ukwenza imali, ngiyaqala ukuthanda. Konke kuqala ngokuthi ufunani. Ukuqala kuwumqondo oyinhloko. Futhi ngiyakubona kuvidiyo elandelayo.